Babafowethu, nasi isibonakaliso esibhekiswe ngqo kungizwe emchunu-ke lapha insizwa yaziwa kakhulu ngomongameli-ke wamabhinca. Kubukeka kuyimibiko engemihle le uma kuyiqiniso, kodwa-ke ngicela uyizwele. Lo wesilisa okhiphe lo mbiko uveze ngokusobala ukuthi-ke uyazi ukuthi khona bayamkholwa khona abangeke bamkholwa, kodwa-ke lo mlezo ubhekana nongizwe umchunu. Nanti udaba awuyizwele. Sanibonani. Baba, ngizwe Mlando Mchunu. Bhuti omdala, ngiyakhuleka kuwe. Nginombiko oqhamuka emakhehleni akini. Amakhehla akini angithumile ukuthi ngizokhuluma nawe. Ngicabanga ukuthi asebenzise mina ngoba ngiyakuhlonipha, ngiyakholelwa kuwena. Izinto eziningi oyikhulumayo ngivumelana nazo, ngisesayidini lakho. Amakhehla akini abonile ukuthi ngikukhonzile. Ase ngithuma ukuthi ngikudlulisele lo myalezo. Amakhosi akini athi angikwazisa ukuthi awukuthatha ikhefu kancane, ke uhlale phansi uthi ukuthula noma 3 months. Wake wathula, wake wanyamalala. So amakhehla akucela ukuthi uthi ukuthula kancane. Usengcupheni, bafisa ukutshela inkinga bazokutshela kanjani ngoba bayazi ukuthi uyinsizwa. Ingakho uyinikele ukuthi ungafa nokufa. Usukulungela ukufa, awukusaba ukufa. But athi ngikukhumbuze ukuthi unomndeni okuthandayo, okuhloniphayo, okudingayo, unabantu abakholelwa kuwena, unabantu abakudingayo. So impilo yakhe isengcupheni, awuthi ukuthula kancane, awuthi ukunyamalala. Noma ngabe yini le ofuna ukuyilwela, uzoqhubeka uyilwele ekuhambeni kwesikhathi. But for now, awuthi ukuthula nje kancane for 3 months. Ngiyathemba ukuthi lo myalezo uzofinyelela kuwena. Angazi noma uzowuzwa noma uzowulalela noma ngeke uzulalele. Konke sekukuwena. Angisazi isizathu sokuthi ngithole lo myalezo. Ngithi angenza iqiniso ukuthi ngudlulise umbiko ukuthi kwenzakalani sekubonakala khona.